Lunye kuzibandlela kusihla ngolesihlanu la kumzansi wethu channel 163 izindaba zethu mbukeli bangibingelele ngwamukele ngibonge kuwe mlingani wami ngeintambo uthabila sibheke umhlahlo wesimo sezwe umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa nakusasa mbukela ngisho gcwala umlomo uthi ihlobo lesikulo ngizobusiqaphela ukuthi amazinga okushisa ngempela aphakeme kulo lonke lihla likhulu lesilakhele yize kunjalo limboze ngamafu makhona laphana ko Appington akuyilafana u21 sofika ku36 iphumile inhlavelanga endaweni ezimaphakathi sama njalo sofika endaweni esiphakeme kwelihla likhulu lesilakhele akisibheke mbuthi limi kanjani ngempela izulu ngokuma kwazo ifundazwe Eastern Cape uzobe limboze ngamafu izulu amazinga okushisa amakografi akuyilapha 14 sofika ku31 udabo fana makhona phana ko Craigdog akuyilapha u14 no31 yaphela ukuthi limi kanjani izulu kusasa mbukeli mawukhona lapha eFree State nakhona limboze ngamafu ngempela izulu amazinga okushisa eBloemfontein azobe phansi kwakhe u16 sofika lapha ku36 Everkoma phansi kwakhe lapha u17 no36 Sasolburg akuyilapha u15 sofika lapha ku34 ngiyaphela ukuthi limi kanjani izulu kusasa Western Cape nakhona limboze ngamafu izulu kwendawo khona lapha ko Vredendal akuyilapha u15 sofika ku29 ehlileke mbukeli amazinga okushisa makhona ko Cape Galasa akuyilapha u17 no22 Cape Town akuyilapha u17 no23 zobusuqaphela ukuthi limi kanjani nje izulu kusasa Northern Cape nakhona mbukeli limboze ngamafu ngempela izulu sobusuqaphela amakhona uAppington ishisele amafili ngaye lapha u21 sofika ku36 ubusuqaphela uKurumana akuyilapha u19 no36 nakhona lishisele amafili ngempela izulu kusasa makhona lapha Northwest makusho ukuthi iphumile inhlavelanga kuso sonke isifundazwe ngalokho nje makhona lapha koMaruleng khona limboze ngamafu amazinga okushisa akuyilapha u19 no38 Freiburg akuyilapha u17 no37 yashisa ngempela izulu malinjalo mawukhona la eGauteng kusasa lindela mbuthi iphumile inhlavelanga kuso sonke isifundazwe eFrankenberg amazinga okushisa akuyilapha u16 sofika lapha ku33 sobusuqaphela kuCarletonville akuyilapha u16 nakhona futhi kuyilapha u33 ngophakama kwenhlavelanga zobusuqaphela ke kusasa mawukhona lapha eLimpopo nakhona iphumile inhlavelanga kuso sonke isifundazwe lashisa kobilabila ngaye lapha u15 sofika ku35 eThapazimbi nakhona ku18 sofika ku35 lashisa izulu malinjalo bheke nje kusasa mawukhona eMpumalanga nakhona iphumile inhlavelanga kuso sonke ngempela isifundazwe mbukeli amazinga okushisa makhona ko-standard thina kuye u15 no31 Emelo akuyilapha u14 no30 eMalahleni akuyilapha u13 naye lapha u31 ngiyabheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa mawukhona lapha kwaZulu Natal limbozile ke ngamafu izulu engcene eziningi zesifundazwe ngaphandle nje mawukhona lapha noPhongolo iphumile inhlavelanga amazinga okushisa ku15 sofika ku33 Flahead akuye u14 naye lapha u31 mina ngithi kini nonke emakhaya ngosithela umusa